Yazi mfethu Ngiyaxolisa, nami and- ngiyabona nje izolo kade ngixolisa kanje izolo mina. Ma, Bengixolisa mfethu sengenzela ukuthi Ngiyaxolisa futhi. sengenzela ukuthi isithunzi sami sivikeleke mfethu ukungithuka kwakho eresi ungimemeza ngithi mina mfethu Mbali ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa. Akukhuza umzukulu ngiyabuza ukuthi nomzukulu wrong ke ke shuthi ke ngokuthi mina ngithi Mbali cleaner la. Mase ngithi mina uma uhlule ucleaner ngithi yekela ngihlala phansi ngizohamba mina ucleanela mina. Anginankinga nomphalazo wakho ngizowucleaner cause uyintombi yami anginankinga. Ngaklina ngawasha indwangu ngaklina lapha ngacela u-anti ukuthi ngicela ngifakele ispray ekuseni manje. Okay fine. But mina manje sengisukelana ngize ngaxolisa mina futhi Mbali ngaxolisa ngathi mina ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa asambeni kokungcono asambeni. Asambeni. Cause angazi mfethu angazi ngoneni mina. Mina nje ngisho endleleni yabo nje indlela umoya amade uphuke ngayo izolo. Mina bengingadala ngisho ingozi izolo mina. Bengingayidala ngendlela besade kuyiyona izolo. Bengiphatheke kabuhlungu ngaqala ngiphatheka kanje. Even when yabo ngicabanga ukuthi uyayikhumbula le phathi nje wena usufanele wehle la izolo. Awusafuni futhi ukwehla siqala phansi siyaxabana eh ngiyopromote kusasa ngiyopromote usungitshela mina kusasa ngiyopromote uzongikhapha noma ngikhaphe ngo7 ngizobe sengihamba. Cabanga mfethu, cabanga mfethu, yabo. So nami ngiwumuntu ngiyacabanga ukuthi hayi shuthi shuthi nawe ukukhuluma nje kubantu ukuthi hayi usamukelo eh ngivele ngimtshele kwenzeke ukuthi kwenzeke ukuthi. Yazi nje mfethu yabo indlela athi ukhuluma ngayo ubungidemanda. Mina mangaze ngaze ngani nokuthi ngiyini kuwena. Angazi shuthi mina ngiyothini ngizothi uyangipretenda during the day uyangipretenda eh mase mase sekuvela wena wena straight mina kahle kahle mina kahle kahle ungiphethe wena iboss yami wena uyangibhosa Njalo. Hayi ukuthi ngiphethe mfethu. Nje yabo mfethu ngiyaxolisa and angazi mhlawumbe fanele ngiyekotshwala ngingaphuzi nje. Yabo. Ngibhemele insangu. Ukugwema le nto le. Cause nami angiyithandi. Hayi mina mfethu mina nje uyangiphoxa shame bandla. Yabo mina mfethu ngiphoxekile. Hayi kancane. Futhi nje ngiphoxeke ngempela nje. Hayi mina ngingayi. Hayi mfethu. Mina yabo mina mbali mfethu angazi mhlambe angazi. Mina mfethu mingabe yabo mingabe mhlambe khona le ngidlale ngawe khona. Ngicela ungitshele mfethu samukele. Udlala ngami la. Akukho, Samkelo. Udlala ngami mfethu. Akukho. Masihambile nawe sama event Cha. imali ukuyidle wena, No, ukuyintshontsha. ayikho Eh leyo nto, nawe uyazi. mingabe kufanele mingabe siyo promote ukuyithatha imali yami eh hayi kanje kanje mfethu Ayikho nje leyo nto Samkelo. Uyazi nje. cha ngiyaye mina imibuzo engifike ngiyibuze yona ukuthi shuthi mina ngenzeni mfethu ngenzeni ngoba abantu vele bazi mina ukuthi ngidlala ngawe eh ngidla imali ngawe whatsoever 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 yabo mina mfethu yabo manje ngibona kuyithuba futhi lokuthi mina manje ngibaleke ngempela empilweni yakho ngoba vele izinto zakho zizohamba kahle manje ngihambe nje kusaclean kanje ngoba mina yazini angifuni ukupretenda mfethu ngithi mina ngi-right ngekho right ngithi mina eh ngithi mina ngihlalela imali ngithi mina ngihlalela imali whatsoever hayi eh, mina ngeke mfethu mina ngeke mina nje mengingaphatheki kahle wena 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 wesisithandwa sami Okay, wena. ngiyaku- uyisithandwa sami wena Ngicela ukuthi lalela-ke- wena uyisithandwa sami wena mfethu wena uyisithandwa sami wena ngiyakuthanda yabo so ngeke mfethu ngithi ngihleli nawe impilo yami ngiyapretenda eh sengincikile manje ngoba ngincike kuthiwa umbali washiya umbali wa this wa this kuzokwenzeka Ah, ukuthi na, eh, eh, ngihlalela amanga Samuel, ah, ngeke eh. ngeke mina mfethu ngeke mfethu ngeke ngeke mina ngiyala mfethu ngiyala ngiyala mfethu mina yabo nje akuyona indlela engifuna ukuphila mina ngifuna ukuphila impilo yami ngendlela engifuna ukuphila ngayo nje kube fresh kube Mina right ngikuvimbile yini ukuthi uphile impilo yakho ikwephi la ngikuvimbe khona cause ngiyasho ukuthi lento eyenzekile Samukelo sorry ngiyaxolisa sorry ngiyaxolisa kusingaki angazi okwesibili noma okwesithathu ha ngiyakuxolela vele mina ngiyakuxolela ukuxolela ngiyakuxolela ukuxolela hayi ngiyakuxolela futhi uma ngingathi ngiyangixolela ngizokwenza njani ngizokuzonda ngeke ngizonde mina ngingena umuntu ozonda abantu angizondani yabo mina ngisazozonda mina mina ngisazozonda ngizondelwa wena yabo and mfethu yazi ukuthi ngibukile ngabuka ngathi uNkulunkulu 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 uyangithanda ngoba uNkulunkulu ezinye izinto uyangive uyakwazi ukuthi angivezele zona kungakabi deep kakhulu yabo manje ubona ukuthi eh, eh. mina mina empilweni yakho ngisiqalekiso usho ukuthi eh, njalo ngithi mina uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uNkulunkulu angikhombe yabo mfethu mina mingathi ngilala kube ngalala nawe sesixabene-ke manje kwenzakalayo yabo nje into engeke ngicabangele igama lami lelo mfethu elizoma kuba ngathi samukele ulala nale ngane lezi aqeda ayishiye kanjalo mina mfethu ohlengiwe obani bani bani laba igenge angikaze ngalala noyedwa wabo noyedwa wabo futhi uqinisile awunoyedwa wabo ngisho ungahamba babuze manje kuba ngenxa yokuthi mina ngiyahlonipha mfethu nami ngiyaqhenyelwa ngumuntu ngiyaqhenyelwa nibahle nonke nime kahle ngiyabhonyelwa nami. Fine, Kodwa but into mfethu engiyicelayo ngiyakucela. ngiyazibamba ngenxa yokuthini igama lami mfethu, igama lami, igama lami angifuni nangolulodwa usuku. Kodwa ngiyakucela mfethu, ngiyacela. Hhayi. Ngiyacela mhlawumbe siphinde sizame makuwukuthi ke manje yabo manje ngicela unginika okugcina yezwa. Yabo Makuwukuthi ngitshela yabo masam manje- masam masam ila khona khona kuzoba deep khona ila khona kuzoba deep khona next time sesixabene nawe kuyobuya Awu, ngathi angithi angithi sobe singalali nje angithi asilali samukelo vele manje indaba yini inkinga wena samukelo yini inkinga yakho siyalala yini angithi asilali vele manje yini ezobe iba deep kakhulu because thina soqhubeka ngale ndlela esiqhubeka ngayo and ngiyasho ukuthi ngiyayizwa into oyisho ngizozama ukushintsha indlela engenza ngayo uma kufanele ngithandaze ngizokuthandazela samukelo lokho cause angifuni angifuni angithandi ukuthi iyeke lento angithandi mina ngiyathanda mina angikazi mina ngiyathanda Hayi, mina mfethu. mina ngiyathanda Ngiyakucela unginike elinye ithuba ubone mfethu ukuthi ngizoyenza kanjani-ke ma uhluleka ma uthi ngiyaphinda futhi usungangiyeka ngiyakucela.